Sanibonani, welcome back to a video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Please kindly subscribe, uyalike, uyashare, uyabuka nama ads. Kanjalo siyakhula as a channel. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. Sikhulume ngothando nesithembu ngoba ngiyacela uthando nesithembu dlala namhlanje you guys ku Mzansi Magic channel 161. This is season 9. Abakamsele kubaza no season 9 you guys njengoba bethembisile babe basitshela futhi bathi siyeza you guys ngoFebruary. Namhlanje i4 zika February unless ivideo siyibuka nge5 kusasa kuya phambili. Ngikodwa uthando nesithembu is back on our screens kusuka namhlanje you guys nge4 sizobe sibuka ke umndeni wakamsele kube sizela no season 9 nedrama nako konke. Yazi idrama yona into esifunayo. Sifuna into esizokhuluma ngayo, sixoxe siargue you know. Sijabule sithini yonke into nje you guys you know ukuthi uhlelo kamsele lulandelwa ngabantu abaningi luthandwa ngabantu abaningi not only in South Africa even iAfrica yonke abantu baluthanda uthando nesithembu you guys so bajika no season 9 ukuthi uthando nesithembu kuba umsele uthembisa ukuphenduleka kwemibuzo ngesimo somndeni wakhe ngoba yeah man iziningi izinto abantu abasafuna ukuzazi when it comes to that particular family kuningi esasikuzwa nje kungathi okunyama hem you know athi siyazi ukuthi phela is a reality show kodwa phela ezinye izinto you know what I mean. So abantu banembuzo eminingi ngento ezithile kodwa ke kuthiwa abantu bazophenduleka lana ka season 9. Umusamsele kuyawaveza ukuthi wonke umuntu uzovela obala ngokuthi wayehloseni ngokwakho umndeni wakhe ku season entsha ke yohlelo uthando nesithembu. So ke ababukeli bohlelo sebemagange nje ngokuqala kwalo ke njengoba lisuke lahlala ngesizini entsha ezokhonyiswa kabili ngesonto ngolesithathu nangolwesine ngo8 ebusuku kuze ungaphuthela okay. Ekhuluma nephepha umsele kutheke kule season umuntu ngamunye kuzobonakala ukuthi yini abeyicabanga yonke leminyaka ngokwakho umuzwa kamseleko okay. Kuzocaca kulezi ziqephe zizayo ukuthi wonke umuntu umiphi ngekusasa lakhe emndenini wakamseleko. Isizini lena ke abantu abazoqhubeka bayijabulele ngenxa yokuthi ke iyaqhubeka nokuveza ingqinamba umuntu abhekene nazo ukuthi mina ngiyaziqhenya nje ngokuhlanganisa umndeni wami senze lolu hlelo ngoba siveza ukuthi siphila kanjani. Abantu kumele bakwazi ukuthi uma ufuna ukwenza inhlelo ze-television ukuthi akumele baqhamise impilo ephezulu abayiphilayo kodwa kumele baveze okwenzeke emndenini yabo bayeke nokujaha udumo. Ukhuthaza laba abaqala ama-reality TV shows you guys bayekugijimisa udumo ifame abantu bayigijimisa bavele basivezele nje ezinye izinto uthi bonisa lokho okwenzeke emndenini wakho hayi nje impilo ephezulu nazo zonke izinto because just wanna be famous. Veza lokho okwenzeke emzini wakho i-advice kababa uMsamsele kuleyo you guys. Uthi ngalolu hlelo kuba bengazi ukuthi bazofinyelela lapha bekhona namhlanje kodwa ke ngenxa yothando lwabantu ababukeli bafinyelele emaphusheni abo. Uthi siyathobeka kakhulu ke ngothanda abantu abasikhomisela noma ke zingeke izindondo esisazitholile ngohlelo kodwa nje ukuthi sifinyelele kwisizini esishiyagalombili mina ngangicabanga ukuthi amathathu ayoba maningi kumina nje lokho kuumhlomulo omkhulu ugcini lapho ngoba ke noMzansi Magic ubalaleli labantu uma befuna ukuthi izande iziqephu ezikhonjiswa ngesonto njengoba ke sekuqalile ukwenzeka lokho nokukhombisa ke ukuthi nabo bayabalalela abantu. So uthe okunye kabalandeli bazokubona ukuthi ke ukuphi nesimo sempilo yakhe yogazi ake yacikizela yaphinde ke yamkhombisa ukuthi uma engasekho umuzi wakhe uyosala ube njani. Ubaba uMsamsele kuloyo you guys uthi abantu baye bamkhombisa uthando olukhulu ngenkathi igula nabe bengacabangi ukuthi uthinte abantu abangakanani ngempilo yakhe. Nabona kuyinto ke emsebenzele okay nabona kuyinto eyamsebenzela ebuza ukuthi ke uphokophelephi nokuqhubeka ekhiqize izinhlelo ze-television njengoba ke ngaphandle kwezomndeni wakhe usanda kuba yi-producer futhi eyohlelo olubheka kumndeni wakwaXaba nalo luthandwa abantu abaningi umsele ukuthi uzimisele ngokusebenza nabantu inqobo nje uma bezoveza lokho abakholelwa ukuthi ke kuzodonsa amehlo abantu kungajahwa udumo nemali. He keeps on advising ukuthi abantu mabenza ama-reality TV shows kujaha udumo nemali uthi akungenziwa kanjalo so abenze kanjalo abayiveza kahle impilo zabo uzoqhubeka ukusebenzisana nabo kahle. You know ngiyayithanda advice yakhe you guys. Ababukeli bafuna ukubona izinto ezenzeka ngempela emndenini ehlukene kuleli ngakho uma befuna ukuya kuma television abangaqhamisi impilo eziphezulu kumsele kuloyo guys.
impilo abayiphilayo abasinike into nje ezihlukene ababhekana nazo ezinhle konke nezimbi manje kwabona la kweni se reality TV show umuntu ufuna ukubonisa nje mangantshanganje kuphela manganje ebengekho futhi kube kungelona iqiniso something like that uthi babomsele ku show the people who you are what you do nimayelana nani umndeni wenu and everything hayi ukujaha udumo nazo zonke izinto futhi advice yakhe ke leyo you guys njengoba beza ke no season 9 akade bengacabanga ukuthi bangafika la ka season 9 you guys njengoba eshilo umzwili ubengacabanga ukuthi bangafika la bakhona namhlanje and ways ishow isiboniswa kabili ngeviki ibidlala kanye ngeviki manje kuyabonisa ukuthi bakhulile isiboniswa kabili ngolwesithathu nangolwesine njalo ngo8 kuMzansi Magic Channel 161 that shows ukuthi bakhulile you guys abantu bayayithanda ishow uMzansi Magic nayo walalela abantu wameka sure ungezelelo olunye usuku into ekanjalo ke shows ukuthi they've grown as a family uthi nanoma ke bengakatholi izindondo noma yini ke kodwa ke laba khona nje bona they are happy as a family ingoba bagxile kuthina basibonise the real things ezenzeka lapha nobona idrama yabo sinene everything nabo mangwabi the real things hayi nje ukuthi sibona mangantshanganye into ezingekho eziyothi makuthiwa switch off cameras ayikho yonke leyo nto the real life that's why ukuthi reality TV show us the real things that are happening ku actor ukuthi sibonise imoto ephezulu ezinye zokuthiwa ayi kuthiwa kuyona yakhe leya moto beyihide hayibo. You know what I mean? Show yourself, your real self and everything that is happening in your family. But we advise so you guys, they are big on our screens. Uthandana Sithembu season 9. Uyaqala nje namhlanje njengoba ngikhuluma. And this video izoyibona kusasa. Ambonge kakhulu you guys for watching this particular video. Like, subscribe, share bese siyabonana ku video zayo.